Okay bomama sengiphezulu bayangithethisa bathi hey awubaba njalo imvusa konzi lo uqinisa lashment lo abomama basele ngapi. Phela ngeke ngimnike konke nina ngoba phela mina ngikule team yakubaba ngikhona ukuvotela le team yenu. Silapha ke lokhu osengiziphelisa ngoba ngithanda amadoda. Lokhu semadodeni phela mina phela amadoda. Lokhu kuyi bayibiza lo kuyileli secret oil lo. Kuleli secret oil. Ukwenza njani ke lo? Uyakuthatha kahle kangaka ekakhulu. Then you rub it inside your vagina. Uyifaka kancane before umkhosi yakho usiduphana. Nibayazi ke abaziyo sizokhuluma manje ukuthi ukwenza njani. Izokuthanda indoda yakho, ikuhloniphe, ikulalele, izokhohlwa abantu even if bekene competition nabanye abazakwini. Hayi abaqoqoshe impela focus kuwe kuphela. Nemali bayiholile ibuya kuwe straight. Yabona ikhadi ihlala kuwe ke la. Moyisebenzisa ngale ndlela engisho ngayo. Bese ke sibe nalokhu ke. Lokhu wenza njani ke lokhu? Lokhu uzilungisa wena ibuyisa inkomo yakho njengomuntu wesifazane ukuthi ibuye lenkomo ibe tight, kuphela amanzi, kuphela iphunga elibi, ube mnandi ube nomsoco baba makangeni yebhokisi kwenkomo. Lokhu uthatha ibhakede lakho, uthola ibhakede lakho nje noma u10 liters noma u20 liters lokhu. Bese ke uyakuthela konke njengoba ngithela uyakubona. Uyakuthela konke ebhakedeni lakho lokhu. Uthela konke ebhakedeni lakho. Ufaka amanzi abilayo. Bese uyakhulula uhlala phezulu kwale bhakede. You steam your vagina. Uhlala phezulu kwale bhakede you steam your vagina lo ngalokho. Inkosi impela nje uyokhohlwa yibo bonke. Kuba uwe phambili ikhadi nalo la liyahlala kuwe. Iyabuya inkomo yakho uphele neinfection mangabe unephunga elibi noma unamanzi amaningi isinyeni sakho njengomuntu wesifazane. Bese ke sibe nalokhu ke. Lokhu usebenzise umuntu wesilisa kodwa ongamthandi. Ufuna nje ukuthi akwenzele izinto. Akubhadalele rent, abhadalele lo msebenzi wemoto, abhadalele abantwana school fees. Lokhu ngikunika ama single mother. Lokhu ke ukwenza njani ke nako? Ukwenza ngale ndlela lena. Angisho uyeza lo makabuye emsebenzini. Azobona wena nengane avakasha athi uzonibona ekhaya. Lokhu kuthela eminyango ngale ndlela. Angisho ubona umnyango lo kuthela ngale ndlela. Bese usuyambiza ke ake sithi uThebo. So uthi wena Thebo uma ungena lapha yonke imali ephethe uzoyishare lapha uzothanda mina uqabange mina yonke imali esebenza kuzoba ngeyami uzosebenzela mina mangikhuluma uzongiswa. Yakubona ukuthela nje kancane kungabonakala kube ngathi nje abantwana bebaganga nje ukungcolile kancane kungabonakala lokho. Yena uma engena akweqa ngale ndlela. Akweqa ngale ndlela angena makweqa yasanibonana. Awu. Uma kweqile sekushayile. Konke ozokukhuluma uzakwenza lapha. Uma kweqile lokho. Bese ke size kulokhu ke kulawa afuna ukushada. Abomama bafuna ukushada sabazi bona bakhansela ukuhlala ekhaya, bafuna ukushada, basafuna ukuyidlala. Uthatha lokhu pheka umdoko nje ekseni kahle nje umdoko wakho bese uthela lokhu manje phakathi kwalo mdoko lo. Udla lo mdoko udla uhleli phansi, flat phansi. Beke nje ingubo yakho noma ucansi, uhlale phansi ungahlali isitulweni noma esofeni, uhlala phansi udla lo mdoko lo. Udla ushisa. Uma udla ukhuluma ngenhliziyo lo mdoko lo uzonyakazisa izalukwazi zakini okuyizona zona esiphethe umshado ngoba umshado ubusiswa izalukwazi ubusiswa amakhehla. Njengoba uhlele ekhaya ungashadi nje ukuthi izalukwazi zakini mhlawumbe zihamba nazo zingaganile noma zisobambile umshado ngezathi isithile. So lapho kunyakaza zona zibusiswe ngomshado awuthakathi umuntu unyakazisa zona. Uma ngabe lona manje angena mina kushada uzohamba ngokulethe lo right. Uma ngabe uyena bazomnika umqondo ukuthi akushade bese akushade ngempela ngempela. Abomama ke lapho leli secret oil umeqo uthando ube umdoko lo abantu abafuna ukushada ube upenis steam. I mean hey ngiphize ngepenis nkosiyami sila ngoba ngisengihlala ngisebenza ngayo kube vagina steam. Ngikhumbule kusenkinga nesixazululo ukuthi ibe inkinga usho ukuthi nesixazululo.